Angibingelele kwelikamthaniya kwelamdlovana mvukumeni ntabudla amadoda lenkashana kamenza yaphuza umlaza ngameva labingelela ya ku DM Sakathi ngibingelela ngaphansi ke kohlelo Isintu Sakithi kuyona ke siyeza TV ngiyathemba ukuthi bonke abantu basaphephile ngisalo ngiqhubekile ngiphethe izinto ezijabulisa abantu njengamanje ngihleli nensizwa abafa ngikubingelele nkwamukelo ohlelweni awunoma ngangiphula inhliziyo emjolweni lami yakho sanibona bhuti DM Sakathi njani siyaphila kahle njani sikhona mfethu nangu umbukeli lapha ekhaya njengamanje obukayo uyabona ngihleli nensizwa mfethu ngicela uyichaze nendabuko yakho ukuthi usokwaphi igama mina bhuti ngusenzo nguSkhenqe umfana wabiyela le enkandla kwesakashezi esigodwa yebo okay mfowethu ngiyayizwa indlela ubengelela ngayo kube beke ngami ngizokunikeza ithuba lokuthi uqhubeke mfowethu abantu abaningi bayakwazi ngokukubona bayazizwa ingoma zakho emsakazweni bayakubona la einkundleni zokuxhumana mfowethu ngabe uSkhenqe wenzani lapha kuMaskandi ngifuna ungithathe ungibeke ukuze umuntu abe nesithombe esanele uSkhenqe nje mfowethu ngathi kuMaskandi ngingene khona nje ngumuntu owengene ngokugida ikengene ethile so ugcine sekuhamba kwashintsha ngonyaka 2019 la ngidibane khona nensizwe ethile ngathi understand kakhulu ngokucula ngingasho ukuthi ngithi understand kakhulu but bagcina sebebona ukuthi ngangcono nami ngicine kube umsebenzi wami engiwenzayo kune talent elikhona mhlawumbe mfethu njengoba ungene ngokugida angazi noma kuvumelekile ukuthi ulibalule iqembu obugida kulona ngoba enye yezinto ezomlando lezo kuwena ngabalula ngoba abakiba abantu mhlawumbe ngihambe ngaba nenkinga nabo ngisebenze ngiqala nje ukugida ngasihlangana nomuntu baba okuthiwa uMagago wamkhize baba Magago umkhize yebo khe so ngasebenzisana naye wacela ukuthi ngihlangane nabafana bebegida kuyena nabanye bebadala kunami so ngafika kubona ngagida mhlawumbe ngaba nemidlalo emibili emveni kwalapho ngokuba sehostel ngala eJacob singagcina ngasebenza lento okuthiwa ubukwa inja yamajola nakhona isikhathi esincane futhi emveni kwalapho ngahlangana noFithi Sikwele wamagubane yes ngagida kuyena la kuyila ngicine ngifunda khona into eziningi kuyena ngoba engingathi isikhathi esiningi sichithe naye even namanje emsebenzini engiyenzayo wengcenyo isikhathi esiningi uhlezi unaye ngiseduze kakhulu mhlawumbe mfethu uhlangene nalabantu bakubonisa wagida kubona bakubonisa ukuthi no ngeke khona lapha kwena mhlawumbe ngesikhathi uqala ukhiphe album yokuqala ngithi uthe uqala ukuyimela ngo2019 wathi uma usuphuma usukhiphe album yokuqala wathi mawuhlala phansi wabuka kuziphi izinto kufanele ubhale ngazo noma uzenze ukuze kwazi ialbum yakho kumukeleka kubantu ngibuthi la mayelana nokubhala uMaskandi ngizochaza uMaskandi ngiqale ngawulandela nje mina kakhulu ngawulandela kakhulu so bengibuka izinto eziningi and bengike ngibuka abanye abaculi beshayela because bengumlandeli wabo bengihamba ama festival so bengibuka into eziningi eshaya abantu nanokuthi ngikhonile ukufunda ukuthi ingoma enjani ekwazi ukungena kubantu esheshe ifinyelele kubantu yes ukuhamba kwami isikhathi ngithe mase ngifikile nami sekuphoqa ukuthi angicule so bese nginawo umqondo ukuthi yiphi imiyalezo kumele ngiyisebenzise nanokuthi mina angisho mhlawumbe ukuthi ngiyayincomba ukuthi nginokubhala ngemiyalezo engajwayelekanga mhlawumbe nomunye umuntu othi mayeza umuntu icabe kanjani okusho nendlela ehlukile yokubhala ingoma yebo ngizobala ingoma ina customer please yes umyalezo wayo wayiphumela nje eceleni itemplate leshow nje mathilini nes customer please thile ubani kodwa yagcina itrendile mina ngathi mangiyibuka lento ngathi angenza ingoma ngayo into engajwayelekanga so ngiyangithanda ukwenza izinto engingayibukeli kubantu but engithanda ukuthi iziqhamuke nawe ngoba usuke uyibona ukuthi izofika kwazi ukungena kubantu mhlawumbe mfethu kule album yakhe yokuqala isihloko esithini isihloko sathi next customer please la ubala khona insizwa ukuthi ke owakwakho mhlawumbe iziphi ke ezinye ingoma mfethu ngathi ungagabisela ngazo umbukeli lapha ekhaya etholakala kuyona le album yakhe next customer please zinengoma lapha khona ingoma ethi kuwe bangezendlala uthi bonke ngabe bezandla bebehlukumeza umoya wami kuzoba nengoma esebenza kakhulu ethi uyithola la ifunda khona emboshini ingoma futhi yaduma kakhulu ziningi nje impela ingoma lapha ngingabala khona nengoma abantu abeyithanda kakhulu iphethe isiZulu kakhulu phakathi impela nje mhlambe kwasebenzeka kanjani kuleyo album abantu bayamukela kanjani abantu abahleli bemicimbi bayamukela kanjani kuma sales kwahamba kanjani bhuti angifuqa amanga le album yaphusha kakhulu ngoba ngangifika okwenzeka konke kimi kwakukusha ungena emcimbini emkhulu eminyanga engangiya kuyona ngiyobuka abaculi yes but
mina ngialbum yokuqala ngiqala ukukhipha wathi ufika nje wabulukhuza phezulu so ngajabula kakhulu ngemsakazo emkhulu ngakhona ungena emsakazweni emkhulu ngadlala kuyona so kwangijabulisa kakhulu ngaba ama interview endaweni sihleli nayo ke insizwa uSkhengqe mfoka Biyela phansi enkandla uthi umsebenzi wealbum yakhe yokuqala iNext Customer Please yaduma kakhulu nengoma yethi zoyithola la wayefunda kakhona eyami iboshiwe yahamba kakhulu yenza kahle nasemcimbini eminingi angayitshela ukuthi uyokwazi ukuphinda kubonakala kuyona wakwazi ukuthi abonakale kuyona yona ke insizwa ke sihleli nayo isazosinikeza nje okuningi esifisa ukwazi ngayo mfowethu wabuya ku Next Customer Please weza ngealbum yakho osanda kuyidedela kuthe unyaka uphelile ngenza ialbum lapha ehloko sawo sithi Social Love okuyialbum wefuthi nayo esebenze kakhulu because into edathi igcina iphusha kakhulu yona ngoba ngithe ngikhipha bese nginabantu abaningi abavela sebekwazi besebengazi so umsebenzi ngathi mangudedela kwathi ama CD wathekwa nje yonke kwashesha yaphusha ngayo yonke indlela into efika limaza kakhulu ke kuthe ngasikhathi ngisayiphusha nje kamnandi kwase kuba nesikhathi semicimbi ebemningi kakhulu because bekunama elections sibheke kuNovember sibheke kuNovember so emveni kwalapho ke umuntu usebenze kakhulu ngalo album le ngiyakhumbula ukuthi ingoma ebeyithanda kakhulu khona ingoma lapha ebethi umbamba umsondeze ithona phupho lami ngeke ungitshela amanga lapho sisebenze kakhulu but umsebenzi bese usebenza ukuhamba imicimbi kuphela kuze kwazi ushaya uDecember mangikhumula nje sizazokhumukala ngomhla 25 sakhe khona eNtola festival wena sifike sayibamba khona ke impela okay njengoba kade nihamba imicimbi kuzoba ama elections kusho ukuthi beke imicimbi kaMasipala eminingi eyamasipala okay mfowethu sijwayele ukubona mawugide stage nenkabi zakho uphatha uphondo kungabe lelo phondo luchazani lunani lo phondo alinalutho uqala kwami emakhaya mina ngiqala ingoma ngiqale ngagida emakhaya so ngahamba ngagida okuthela kufika khona kwa nelinye igoso la ngasekhaya elalisiphethe nabafana so ngelinye lamalanga kwaba nokutwistana groupini lesasinayo ebizwa ngamaqola kwaba nokutwistana lo mdala oyena osiphethe zamqhathula ngoba besisebenza siyabafana bakabiyela iningi la so ngokuhlangana kwethu kwathiwa nanga umuntu wrong la unokufika eshayile ephuzile yenze into engalungile naye lokho wakabiyela but zathi umkhiphela eceleni owangalelo langa lelo base bethi kunomnye umcimbi okuthiwa isihlahla wathiwa ndoda sicela ukuthi kube wena uzophatha abafana lapho uzofika ubavumise bebonke angayethi abanye bengaphansi kwabo so ubhuti komdala wayesenginikeza lo phondo lwathi hayi phathana lo phondo kodwa ingoma nje ihlangene kiyinsizwa so wathi hayi phathana lo phondo mugidi usebenzise lona ngaleso sikhathi so ngafika lapha ngisebenzisa ke la ngathola khona ibongo wathupha lapha usho kodwa uphula ngoba lapha ngawufika umlilo obasiye kodwa ngakwazi ukuthi ngifike ngocishe wafika wabhuda nazingo nyaphuma ungena mnyozo so hayi emveni kwalapho kwawuphondo engithanda ukuliphatha mangigidi engithe masengene ngimaskani sengila eThekwini ngase ngithi ake ngililande ekhaya wabuya nalo ngoba selinomlando kuwena selinomlando kumina and ngiyabona ukuthi ukuliphatha kwami khona lokho engikuzwa ukuthi hayi ngeke akekho ngangivimba manje ukuthi sengiliphethe okay mfethu mangacazela ke umuntu ngendima kaMaskandi usafika noma osafisa ukungena endimeni kaMaskandi njengoba usukwazi ukukhipha ama-album awu2 kusuka ngo2019 noma ke usaba nesikhathi eside ugida mangamchazela indima kaMaskandi indima enjani edinga umuntu onjani iziphi izinto okumele ufike kuyona uzi-apply uzenze ukuze ukwazi ukuthi kube nezimo engeze ukushaya njengoba usho ukuthi wabona kakhulu into eningi eyayishaya abaculi wasuthi mawungena wangena usunako ukuthile okumele ukwenza ukuze ugweme ezinye izimo njengomuntu ke usafisa ukungena nosangenile manje usafika endimeni kaMaskandi imapha amazwi ngamupha wona okumqwashisa uMaskandi akuyindima elula kakhulu indima ekifuna sengathi ngawumfana mhlawumbe okhulele asikise emakhaya wabona yonke impilo wakhona ukuqhatheka ngoba nakho lokho kubalekile mina ngifikile abantu bayibuza ukuthi hawu Skhenqe singakuyezwa ukuthi mhlawumbe kunomuntu asikisana ungezwani naye asethintene naye abanye bake bawabona amanye ama video kuya ama broadcast umuntu athi ebizele interview yakhe afike mhlawumbe afake igama lami phakathi alifake ngendlela engeyinhle yes but mina kanjalo nganginalento ukufika because bengumuntu mhlawumbe obehamba kakhulu nabafana nganginalento ukuthi umuntu mina ongithiwa ngiMaskandi uyombamba ngimkhombise la sodibana khona ngeke lokho ngimosha ingozi zami ngimthiwa kuzona uthe ngelilanga thuka nje enye insizwa engangiyibona ke lapha kwivideo engabona ukuthi insizwa le mase ngithi ngidibana nawe ngamehlo sesibonana ngoba uselandani kamasho engaphelelwa amandla ngathi umuntu wazi umcabangele enye into ngoba usumbona uzogcina ucabanga enye into so ngafunda ukuthi no hayi la kuMaskandi ngathi asize ngokuthi siyasebenza siphushe ikhono
siphusha umsebenzi wokucula kodwa singabi nodlame singathukani. So uma ungena kumaskandi ngena nalomqondo ukuthi fika uzokwenza into entsha. Yeah. Ungafiki ngokuzocula zabantu nokuzofuna ukuphatha kabi abantu lokho kuhle kwenza ukuthi ugcina noma uhambe emcimbini kube neqhiqebane elithile egcina selikunyanya. La mfowethu ubhalelo bani ingoma iyayiphupha uyayiphupha ingoma noma ubuka izimo mawungena e-studio uwena olidayo siyazi ngabe uyayibhekela ama instrument amanye wenza kanjani mawungena e-studio ngoba siyazi abanye abaculi abanye bakwenza konke. Yeah. Mina ngathini la ekubhaleni ingoma ngiyibhalela. Ngizosho ukuchaza nje nginamalbum awu2 bese kuzoba ne-EP ekade ngiyikhipha evikini elidlule esihloko sithi Francithi ephusha kakhulu enengoma eziwu2 kuphela. Enengoma eziwu2. Since ngaqala ukwenza umculo ayikho ingoma engathi ngangayibhalela umuntu. Zonke uyayibhalela. Zonke ingoma ngiyibhalela njoba ngichazile ukuthi ngifuna ukusebenzisa imiqondo emisha so mawuzo sizwa umuntu naye uzofuna ukutshela ifeeling yakhe naye ugcina usukhipha umqondo wakhe. Abanye abantu mase understand bayakwazi ukuzwa ukuthi no yabona le ngoma le ayinayo i-test yakhe akuyena kushuthi la. Yes. So mina ngisebenza ukuthi ingoma ngiyibhalela zonke. Bese kuthi la kuma instrument ayikho instrument engidlalayo. Ngiyabhala okwesibili ngeke uqikelele zonke ingoma zilidwa yimina zibhekwa yimina. Ingoma eningi uyayilidela uyayibhekela kodwa ama instrument amaningi akathinti ngisho eyodwa uSkhenqe umfoko Biyela usanda khipha ke EP ingoma embili ethi iFrancithi. Uthini iFrancithi mfethu uthini lapha kwiFrancithi? Francithi lapha le EP le kube EP engiyenze nje yaqela uthandweni. Khona ingoma lapha ethi noma ungangiphula inhliziyo kodwa emjolweni la ngiyakhona. Esizakhela igama futhi iyatrenda leyo ngoma. Iyatrenda kakhulu. Uthi lo mjolo ngihlele eFrancithi mina oba lo shintshi makufika ngifela khona. Ekusho ukuthi ingoma ephusha kakhulu kuzokuba yenye ingoma lapha ethi eduze ethi yangibulala indlaliso kwala mihlala kude sengifuna uqoma eduze. Ngibulawa indlala. Lapha ithi akaze ngijole nomakhelwane. Kuyizingoma nje eziwu2 nje kodwa ziphusha ngathi album. Ziphusha ngathi album. Sihleli nayo ke insizwa umfoko Biyela uthi ingoma eningi ziphusha engathi album. Insizwa ke eshaya umculo kaMaskandi. Mfowethu ukhona le ndimeni yomculo kaMaskandi uba nomnqenayo ngengoma. Engqenayo ngengoma. Ngengoma. Ngoba ngiyazi mfowethu kuyenzeka nje mawuthi ubuka iposter usho ukuthi lo mcimbi sengathi ngangamlandela ubani. Mina futhi bazolotshisa into eyodwa. Unezizathu esidala ukuthi umcimbi umuntu mayeke wangiqasha emcimbini wakhe. Emcimbini olandelanga ngishiya. Abaningi abake babone ngise stage bake babone ukuthi ngisebenza lokho ngokuthi ngishigida ngoma lisemva kwami. Kugcine kuphoqa ukuthi angikhuphula amasokisi ngoba liyakubona nawe ukuthi uyabaleka. Ngiyabaleka ngempela so ngeke ngisho mangigibela stage akekho umuntu engimnqenayo. Okay. Akekho umuntu engimnqenayo ngendlela yami engenza ngayo ngiyazi ukuthi mangigibela stage akekho ngithi ngehla stage bekhona ukuthi le ndoda mhlambe khona la eroba khona. So akekho umuntu engathi mangase kuthiwa ukhona lapha bese ngithi kuzoba nzima. Kuzoba nzima kumlandela ngoba phela siyazi ukuthi isikhathi esiningi abanye abaculi bathi sengathi abantu emcimbini singabalandelwa abanye kuqale ukudlala abantu kuyikhana esifika wona noma ungadlala noma ngasikhathini emcimbini. Impela bakhona abanye bakhona umuntu owangisabisa kuyinto la activation ayika masho wathi ndoda ungavumi ukudlala emva kwami sizwana naye kakhulu wathi ungavumi ukudlala emva kwami ngoba kuzolimala. Ngoba manje mina ngibuye ngisebenzisa akunandaba ke nokuthi umuntu usebenzisana. Ngibela nje stage kimi nodwa ngiyazi ukuthi akukho engathi kungangiphazamisa. Ubaleka ngenkabe engaka stage? Ngibaleka ngo8. Njengoba umculo kaMaskandi siyazi ukuthi uhlukene kunoshuni wena ngabe ushaya maphushuni. Bhuti obangichazile indlela engeke ngenze ngayo ngenze ngendlela yami akekho umuntu engathi ngidlala ushuni wakhe noma ngibukela kuyena. Ngaba nenhlanhla ekutheni ngithi mangenza into yami oqala abantu bakhona ukuyimukela so angisakwazi ukushintsha ngithi ngenza into eyenziwe umunye umuntu. Mhlambe mfowethu ukukhipha la album ngabe uba abakulekelele bakufaka isandla noma ngabe konke bekwamandla akho uyidabalasela. Unizokhuluma nje iqiniso ngiqalela umsebenzi ukucula bengibambe nje into honye indawo eNew Germany. So oqala ngayihlanganisela because wayengabi umuntu okholelwa kumina. Okwesibili bese ziningi into bese ikwazi ukuyisondelana kimi ngabala uquality kaBiyela. Mfethu ngisebenzisana kakhulu nasengiphusheni obengiphusha entweni eziningi. Ngizobala khona inyitho zokuthiwa ukhayino kaMhlongo wangangakithi okwensizwa ebe nesandla kakhulu. Ngibala ukhithiwa kwaMagwaza enye intokazi yangakithi futhi nayo ibe nesandla.
ngibala uphethilo kaNkosi into wazi yaseMpumalanga ngicela ngihlala ngomsebenzi ibe nesandla futhi endaweni eziningi uMabheno kaNala uThimeni wakabiyela wakithi uSiyawa kabiyela ziningi nje insizwa ngingabala kushonila ebeze ezinesandla kimi endaweni eziningi la ngivaleleke khona ngikwazi ukubafona ukuthi bafowethu awusekho plan ukuya phambili la bakwazi ukuthi bangidlulise la mhlambe ke mfowethu umsebenzi wakho usukhona ezitolo noma usawudayisa kuma digital stores ukhona ama digital stores ongawuthi sekukancane ukuthi ungayangena ezitolo yeah bengiphatha ngesandla ngiyemcimbini ngihambe ngiphethe ama CD yawo 25 ngingabuyi neyodwa aphele wonke so ngicine ngayifundanga lento ukuthi kufuna ngifake umculo ama CD ezitolo ngizoya ngicine ngayifundanga leyo bengigaya istone ngihambe ngisiphethe ngisikhwama sipele sonke so nje ngicine kusebenza kanjalo insizwa ithi umsebenzi wayo uyuphatha ngesayo isandla abantu bafike bawuthenge kuyena esandleni bese kwazi ukuthi ke abone ukuthi wenze kangakanani ngoba isikhathi esiningi siyazi ukuthi abaculi abaningi bayakhala ukuthi umculo wami ngufaka esitolo sokuthi kodwa ngiyazwa ukuthi abantu bawuthengile kodwa ngiyafika futhi sile stock ngisilethile sinjengoba sinjala ngazi noma mhlambe bayawenza inibona ngendlela yabo ugcineke lokho sekulimaza abaculi nabafethu bonke ke abakhopha ama CD bami bawadayisa ngemali encane emgaqweni igcina silimaza wona ke umculo kaMaskandi ngoba kuyimali ungena e sengisakubona bonke abantu abenza lo msebenzi ukuthi cha abake behlisa isandla ngoba sifisa ukubona lo mculo kaMaskandi okumculo ocula ngolimi esalincelebeleni ukhula kakhulu wenza izinto ezibuka mhlambe ke mfowethu einkundleni zokuxhumana ukhona mawukhona utholakala kanjani ngoba kunomukeli lapha ekhaya njengamanje othi yazi yakhuluma kamnandi inhliziyo yazi endlala ngiyafisa ukuzwa lo msebenzi wayo ngifisa ukuthola ke ngiyisupport abantu bakuthola kanjani einkundleni zokuxhumana einkundleni zokuxhumana ngiyathola ku Facebook uSkhenge wakabiyela ku Instagram ngiyatholakala futhi Biyela Skhenqe ku TikTok @Skhenqe izona indawo engayibala lezo bese kuthi inamba yami ka WhatsApp ithi 0633 0633 1671 66 asiphinde 0633 1671 66 Mfowethu endimeni kaMaskandi siyabona kulimala abantu kunabaculi bayadonsisana lapha nalapha mfowethu mhlambe wena ngokuyibuka kwakho njengomuntu oseunderstand kangcono umculo le ndaba yokudonsisana kwabaculi bengcweka gcina sekholele ekulimaleni kwabanye abalandeli uyibuka kanjani mfowethu ukuphawula kwakho ngathi kunayipi umthelele egcina ekutheni kugcina kulimala abantu abathanda umculo inomthelelo ombi kakhulu abanye bayenza iyabasebenzela ngoba kahle kahle kwesinye isikhathi emculweni la uzithola imicimbi kufuna kube ukuthi umuntu osematheni kubantu abantu abamjabulela kakhulu kodwa abanye bagcina bekwenze kube wrong ngoba bake bafuna utrenda ngezinto ezingekho right ukuba nomsindo noma ukulwa nabanye abantu lokho akukho kuhle but makubasebenzela abakwenze ngendlela yokuthi abangaqhatha abantu ngoba abantu yibona abasupporta emculweni yibona futhi abasikhulisa ngayo yonke indlela abenza ngayo abanye bayakha kuvuka amakhaya yiba abalandeli laba bamaskandi so uma kulimala bona kulimala nathi ngoba thina sidependele ekutheni asitrend ukuthi ngizothuma umuntu ngishaya umuntu wena ushaya ingoma nje ezolapha umuntu kube ukuthi uculile so manje thina kuyasilimaza kakhulu lokho uma ukuthi thina lento esiyenzayo sithi inhle ukuthi igcina kulimala bona abantu abasupportayo ngendlela okungeyona mhlawumbe ke mfowethu abantu njengamanje njengoba sisuka nje manje bangakulindela kiphi imicimbi ukuze bakwazi ukuyibonela ubaleke stage ngoba sibone ngathi izwe selithe ukukhululeka kancane imicimbi angifuqa mangala eThekwini ikhona imicimbi engisazoba khona kuyona noma ngike mhlawumbe ngiyidalule ngoba kunevumelano engakafiki kodwa uqinisekisa nje imicimbi ama festival azoba khona la namakhulu abantu bangilindele bazongibona uzoba khona insizwe uyaqinisekisa ukuthi kule micimbi emkhulu ehlelwayo noma engeke ize yabiza ngamagama ngoba yazi sima umculo ngaphambi kokuthi uzomemezela ukuthi uzobukhona kufanele kube khona ke ivumelane niba nazo nomhlelo womcimbi okuyena osuke eqashile ngaphambi kokuthi ke utshele abalandeli ukuthi no bozani ngobuningi beni kunithenga amathikithi nihambe niyongibuka lapha ngiyondlela lezi ngoma enizaziyo futhi ezinijabulisayo ngiphinde nginijabulise kakhulu ngokuphindiwe mfowethu mhlambe ke athina amazwi akho ongawadlulisela kubaculi nje abakhona eNingizimu Afrika abasakhula ongabaqinisa ngawo idolo ukuthi mababekezele iyashisa insimbi ngoba kade usho ukuthi kudingeka ukuthi uqina mbijana khona yilokho nje because isikhathi esiningi mawujabulisa abantu ugcina ujabulisa abantu ugcina ulibala ukuthi nawe kumele ujabule so abakwazi lokho abaculi ukuthi uma wenza umusic umsebenzi wakho ukujabulisa abantu but nawe
kufuna uyinike leso sikhathi sokuthi nawe ungagcine kufika la uzogcina mhlambe khona usugcina because abantu abaningi uthi mayibona izinto engahambi kahle agcine enqena nokukhuluma abantu because umuntu mayekubona umculi ekubuka udlala kuze udlala emsakazweni wazi ukuthi ayi right ngaso sunemali yes so nemali ayikho into inkinga onayo so nabo kufuna bakwazi ukuthi umuntu angavumi ukuzenza umuntu angeyena ngenxa mhlambe yepressure yabantu yes wena zazi ukuthi ngiphila kanje mina ukuze ngikwazi ukuhambisa imali ekhaya noma ukuze ngikwazi ukwakha ekhaya ufuna ngisebenze kanje singathatha umculo ubeka amathemba because awusenayo imali ngaleyo ndlela imali esithola ngicini. Okay mfowethu ngaphambi ukuthi ke sihambe umbukela ngajabula lapha ekhaya usithi nje ngale ngoma yakho kule EP osanda kuyikhipha kule ngoma yakho nje ethi Front City. Okay akunankinga awulomo ngampula inhliziyo emjolweni la ngiyakhona awulomo ngampula inhliziyo emjolweni la ngiyakhona kulamjolo ngihlele eFront City biloba loshiji makufiwa sengiyofela khona kulamjolo ngihlele eFront City biloba loshiji makufiwa sengiyofela khona ngeke ngiyehle mina lenqola yothando ingoma kanjalo nje iFront City uSkhenqe umfoka Biyela uthi ngeke ngiyehle mina lenqola ngiyofela khona yime ngibamba ibhande yime ngihleli kwiFront City makufika oshintshe babalwa yimi makuthiwa kuyafiwa ngiyofela khona sibonga kakhulu ke ngethuba othe wasipha lona ke mbukeli lapha ekhaya ngokuthi uhlale nathi sikunikeza ke insizwa eshaya ingoma enenkosi phakathi siyathemba ukuthi nangokuzayo uzophinda uhlale nathi uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya sibonge.